umsebenzi omuhle ngendlela ezimangaliso le ngoba uyabona into osho njengamanje ukuthi ziyahlukaniswa inkomo ngokwegaba zazo. Thina zihlale sibayini nje kuyafuhlelwa nje sibayini iphume ziyedlelweni abakithi abantu abakunaki kakhulu lokho kubaleke ngani ukuthi uma umfuyi into enjengalezo oyinaka. Angithi abafuyi abaningi ukuze kuthiwa bathi inkomo zabo ziyagaxela ziyaxakeka ngoba bona basebenzisa inkunzi enkulu yabonjwela ngoba uyinkunzi engaka nje ngeke uze la kumina uBlamani oba ngingane ngincane ngimncane uzothi mase usungifakele engane bese iyaxakeleka iyagaxela ngoba nje ifuza uyise lo yimi umkhulu kunami itshatha ugodo kanti bale unike inkunzi elingana nami uyayizwa le nto leyo lokho kulimaza abafuyi keke bathi ayixakelekile uthothi inkomazi bifuna ukuzala ebusuku yafa kanjani hey bakithi kanti so akufanele ukuthi ukhwelise inkomazi encane uhlobo lwenkomo oluncane ulikhwelise ngegagahla wenkunzi mhlambe yeBrahman lutho uyakala phela uyaklasa thiwa ziyaklaswa uyaklasa inkomo small size o medium size anukuzo kuthiwa indoda endala imithi singane 99 years angithi ukuyizwe lento leyo nasenkomeni hayibo vele kusuka umquvu mithi sisithole esincane selogaxela ithole selogaxela sekufa kwathole kufa kwangani usuyalina nenkonyane ke inkosi yami so ke dinga ukunaka zonke lezi zinto ngamanye manje inkomo njengoba isuke zilapha emadlelweni emakhaya iyona mbangela leyo yokwenza ukuthi uthole inkomo ithe iyazala yafa kufe nenkonyane nalo kanjalo nenutrition kwesinye isikhathi ngoba kusebusika obade ngishilo nje ukuthi ngoba uBlamani lede sekhandela ukudla kwakho kunomsoco kwemfuyo abantu abazi ukuthi kunemsoco edingwa izilwane esemhlabathini uthola ukuthi isilwane esitheme sesithiwa ulet gestation ngesilungu isikhathi izinga lokugcina lokumitha sothi asayithola imsoco sesesikhathele yabo nakhona uthola ukuthi ibikhwelwe inkomo enkulu yena mncane bakithi ugela yebo le nto leyo Hayeka ngane yakwethu uqinisile kodwa ngiyakhumbula impela ngisengane lapha kwela kithi ebuhleni benkosi kwaNongoma kwakhona inkunzi lapha yayinkulu okuthiwa uJazi lengwenya ingeke kwafakude ithole iningi zayingaphili uma ngabe zike zamithiswa le yankunzi ngendlela yayihlobo yayinguni kodwa leli inguni lelikhulu ngoba yayithi noma ilwa nezinye inkunzi mayeke yanqomana nayo nje yayihlinzwa leyo nkunzi leyo ngendlela yayinkulu ngayo yayibulala nje ngishilwa so ke yayidinga inkomo zayinkulu uqinisile impela yakhwela isithole sakithi sisincane siqala nokukhwela saquleka sawa phili ngithi phansi waselula umkhulu savuswa sasukunyiswa phansi amnawo ucishe safela inkomo yasekhaya yabo so lento isho uqinisile impela ngane kwethu ukuthi kufanele inakusizwe le animal feed yakho ke yona ke ihluke ngani ngane kwethu ugabe ngani kuyona yabo le animal feed special Tjathu kodwa uyabona uma umfuyi itarget yakho ukuthola abantwana ukuthi abantwana bese ubatholile bakhule ngokusheshsha eyami feed it high protein content yenza ukuthi inkomazi uma isizala ikhipha ubisi oluningi uma ukhipha ubisi oluningi lokho kuresult ukuthi amankonyane akhule ngokusheshsha yayizwa into engisho ngoba ino protein yenza ukuthi amankonyane asheshe ahlume amazinyo ahlume uboya it's called ama carbohydrates uma eshintsha emzimbeni during metabolism they are stored into fat iqali lokho njani isilwane sinonophala it's contain ama-vitamin ngoba bese ngishilo ukuthi anezinto ezingekho emhlabathini esidinga isilwane for maintenance for reproduction ukuze ikhiqize zikhule ngokusheshsha ukuze thina abafuyi ebese siricha ebese siricha market yiyo ke iBrahman lady animal feed ihluke kakhulu iphethe into eziningi ngisho siphunza izilwane zakho ayiphunzi mazinikwe lokho ngifuna ke size kulena ke ukuthi ke manje ivikela le uyivikela kanjani ke yona ukuthi isilwane inkomo iphunze uma ngabe izala ingafelwe inkonyane yabo nje kunento eziningi ukuthi ngeke ngathandi ukukhipha imfihlo zami mina abantu ngizobatshela iqiniso bathi abelungu basebenzisa imithi medical banibani abelungu bayisebenzisa imithi yesintu Tjathu bayisebenzisa mina ngoba ngitshethi bengiphethe inkomo ezu1000 kodwa bezithi mayiphunza sihluleka umjovo sisebenzisa umsuzwane bese usebenzisa umsuzwane inkomo bese singasaphunzi but ngiyangize ngikusho la njengamanje ukuthi ngisebenza kanjani umsuzwane ukuze nina abafuyi ningaphunzela izilwane ngoba phela umuntu nesilwane sikunezinto ezicommon kuthina kunemkhiqizo esetshenziswa abantu ephinde isebenze emfuyweni ngize ngenza isibonelo ngelahle Tjathu wena ilahle uyasebenzisa umuxupha ilahle uyasebenzisa umdetox kanjalo nesilwane uma siphunzi sidla poison sisebenzisa ilahle umsuzwane uyawusebenzisa umuphalaza bathi abanye ukhipha isichitho siyawusebenzisa emfuyweni siphuzisa inkomo zesilungu ze zingaphunzi njengamanje kuneti elikhona Tjathu ongalazi eligila imanga elemfuyo nelabantu ekuthiwa inkunzi yamadoda inkunzi yempongo yenqama ngoba inkunzi ino hormone testosterone le hormone le engmameli ngoba abantu banama hormone acisha afane nawe izilwane abahambe bakwenza research le hormone testosterone yenza wena ukuthi ulangazelela uBlamani
ulangazela uBlamani ufuna ukungena e-stadium sekudlala lapha e-stadium ungene ezitholeni kanjalo nenkomazi nayo abesifazane inoprogesterone yenza ukuthi bamithe phela abanye baklineke nje bahlanzeke banowe kamnandi uyayibona into le so inkomo ziyakusebenzisa nabantu bayakusebenzisa awumkhuthazele besifazane sesiphethe afuye nabo kuyafuyeka nakho wena usebenza ngenkomo ungowesifazane kodwa nje umi ngenkomo nje awubakhuthaza besifazane ngimi nenkomo namhlanje uBrahman led uqale enkomeni unenkomo ngifike mina ngenza into eziningi tjatha ziningi izinto engiziphethe ezinhle esiza abantu uyabo nansi inkunzi nayo inkomazi kuyimanje nje ikhanda lami liyaduma ngiyabizwa izinkunzi Blamani ungakuphi Blamani inkunzi zifuna inkunzi ngoba iyasebenza bathi Blamani mina ngina 60 years mntanami sengina 18 years umama ekhaya kumunandi Blamani ngiphinde endodakazi ezinye sithi Blamani soyizwa kuyena ngithi inkunzi zami ngikhona Blamani elimaluntalunta utholakala kanjani ngabathi ngiqhumana nawe ngitholakala ku 07873 noma ku 083 959 1519 Danke brr awusuke